Yebo-ke bese siyaqhubeka-ke manje siya eskating. Siyaqhubeka siya eskating. Kwi-skate into esiyenzayo nikhumbule ukuthi ngithe mina ama-measurement enginikeza wona sengiwabalile. Ngiyazi sibe yifundiswa phela. Hayi manjena ama-sim, ama-that, ama-allowance. Ko-allowance uzoyithola yikho into ozoyi-add la. Uzokwenza lento engiyishoyo izosikhiphela lento esiyifunayo. Ngangibuzi nje thatha ulwazi lakho ushiye lapha kumakanda naphezulu uze la kumina ungazi lutho ukuze ingene lento. Yeah. So siya skating. Skating ayikho into eningi esiyenzayo. Sibhala nje ukuthi sizothi masisekendi wami sithi ku 14 inches. 14 inches. Masiceda kusiku 14 inches sisika u16 inches on fold. 16 inches on fold. 14 nawo uyafold. Mangashongo. Kusho siyakukho njalo. On fold. So fold down. Sisuke lapho sekukhola 5 inches. Suke kukhola siye ko bye 6 inches. Ungangibuza ubhale bye. Ungangibuza ukuthi bye yini. Uzowazi mawusuyekile ukuba ulamthuthu. 6 inches. Uyahamba la usuyi-fry pack. Sekuphelile ukuba ulamthuthu. Yeah. Yes, sisuke lapho sithi iduku 11 inches. Nkosikazi wahlala ekhaya ngikhona. Ngisaphila? Never. Sithi iphakethe 10 inches. Ilona ke ulwazi obulidinga lolo. Sho ukuthi iphinifa lakho liphelile. Leliphinifa leli esikhuluma ngalo lapho nanti. Manje. Isiliva sikho. Khohlwa. Okay. Khohlwa yonke leyo nto. Wena i600 wakho phelela la. Yiwo lo. Phelile noma ungathatha ibhuku uphuma uhambe. Maye. Thatha ibhuku uhambe. Phelile lo lwazi lo ngilinvesta kunini. Ulwazi lempilo yakho yonke. Ulwazi ozothatha uli-investe ey'nganeni zakho uyifake lento ey'nganeni zakho. Ungayekeli. Injeni. Njengoba ngithi bese ngicalculate i-example engakwenzela yona ukuthi lapha eskating iskate ilength yeskate ezoma kahle ezokwenza ukuthi mhlambe iphinifa lakho libe yi3/4 lime kahle libe yi3/4 lingafuni ukuthi ugqoke iskate ngaphansi. Ilength yakho isiphelele iwu28. Then wena uma ulokhunja uma ngicela ningi-attendele sanibona kanjani? Yebo sithando sami ikhona. Yes. So njengoba ngithe mina sika u14 mawusika iskate uphinde usika u16. Ngifuna ukwenza le example ukuthi ubone ukuthi ngisuke sengicalculateile ngempela. Ngithi mina iskate sisonke kusuka la ukuyezansi mase siphelele sisithungiwe kanje. I-length right iwu28 inches. Ezofike ibe u3/4 kahle. Ingakudingi ukuthi ufake iskate. Ukwazi ukuthi uyifake upitikothi yakho noma ufake i-tight yakho uhambe. Uye la uya khona. 28 inches. Zoku-attenda manje sithando sami yes. Noma ngicela ungele office ngizobona kune-banner ekhona lapha enesithombe sami esihle. La engimuhle kakhulu khona. Kunosisi lapho ufika ucela umntaka bhuti ngicela ukuthi akunikeze isihlalo. Ukuzenala. Ngizena. Sithando sami. So ilength yephinifa lami le iwu28 mayisiphelele wena ngithe bhala u14 ubhala u16. So u14 no16 mayihlangana basinikeza abantu macabanga. Basinikeza u30. Yes. Ezibe sinikeza u30 sisazothunga. Shothi sizophetha la siphinde siphethe ezansi simtshotshe lo ya 2 inch.
sisale no-28 yes Okay. Yeah. so angikufuni ukuthi lokhu hey divide by 4 asifune boma 1.5 lana injengoba mina sengihlanganisile kade ngayihlanganisa ngikunika yona inje bahluphekile guys abantu bahluphekile mina mabe ngiya esikoleni into engiyifundile ngifunde kona ukuthi ke siyathethiswa ugcina ungasayibambanga lento okukade uyayifunda yes asakuthina sonke sifunda imath makuzothiwa thatha inexercise uyidivide ka4 umama akawazi nalo divide ukuthi ukhuluma ngani usazongithatha ungisephepheni ungidwebisa iphepha kulungile Nkosi yami indlela okufundiswa ngayo kulungile kodwa kuya stress thina because abantu abagijimela ekuthungeni ithini esabaleka ukulalela abazali Nkosi yami sagijimela abafana manje nabasixakile abafana sesidinga something Nkosi yami soyenza yokuyiphilisa manje seniyafika nani nizosithethisa nisitshele ngo divide by 4 add allowance add ukuthi no ngento simple ebengayifaka ngisifunda isonto elilodwa lento siphume kuyona lento lebengifunda unyaka wonke yebo thina sifunda isonto elilodwa siphume futhi kuyona next week sobe sisebenza yes sobe sisebenza thina next week sobe sidayisa amaphini so uphelile u620 lapho uphelile sesiqhubeka nokunye ngiyathemba ke nani nizwile lapho ukuthi osize sibenza kanjani nizongena nje kwivideo yokuqala lapho sifundisa khona ngokuthi osize sibenza kanjani ningene lapho nilalele bese niyabuya ningene na kule ivideo la sesiqhubeka khona neskate sethu ke nokunye and then uzobususuka lapho ke usuya kulama video part 1 wethu la bese kubonisa khona ukuthi sikhatha kanjani kade senza usize 38 kuphela lapha na kwivideo uzobona ke ngiyethemba ukuthi sizoba right sonke sifundile okuningi guys lento musukuhlala impakamo ngeke ize kusize number 1 nifundile ngizonitshela nje iqiniso nifundile bakwethu ni graduateile ninazo certificate kodwa nihleli nazo emakhaya awazi ukuthi uzosenza certificate awazi nje ukuthi uzokwenza ngoba ngifika kuwe ngithi ngithungela ingubo Nkosi yami isona oza kuri uzokufundisa iphinifa omunye usuyathunga already ufundile waba kahle ngempela uyathunga kodwa manje nenkinga iphinifa njengoba ngisho kulelo lamthuthu woza sizokwenza ibraai pack Nkosi yami soqoba kahle sikulungise senze lento le iyenzeka sithandwa zami ungabi namahloni akulula ukusuka ephinifeni uye kusuka engubeni uye ephinifeni kodwa kulula kakhulu usuka ephinifeni uya engubeni because mawukwazi ukuthunga iphinifa sekulula ukuthi uthunge ingubo ubuzothuka isimanga ube beningithole ngisemodini bengizothatha senginibonisa ukuthi ingubo nayo yenze kanjani kodwa ke ngoba senginikele lolwazi kulula kakhulu ukuthi usungayithunga ingubo yomuntu osePretoria useDurban uyithunge using lama measurement enginikeza wona khona kade ngiyenza nje ukuthi ngisithatha ngisithombe sakade ngiyenza nje kuthangi ngangizalindile yes so ngasuka lapho ngisebenzisa wona lama measurement lawo kade nginikeza wona waist size ngikhiphela ama bust sikusidingo sokuthi ngizokukala ama bust ngenze no yangikhiphela futhi ibingilingana kamnandi ziyangilingana actually zonke ingubo zami ngisuke ngiyithunge ngisebenzisa lama measurements and zima kahle ngeke uzibone itshekile somewhere no so kulula ukusuka la mawusunalo usungumthungu uphelele hamba ke uzohamba naleli bhuku lakho leliphepha elilodwa umbhalile la anginaso certificate enginika sona nginikeza lolu lwazi unikeza 600 rand wami ungiphumele la e-office lami ngiyabonga bye regarding long kade sikhuluma lana khona mhlawumbe onombuzo ukuthi nje so umuntu mayethi u44 nje sengiyazi ukuthi nje ngibheka la okay angenza i-example yabona nje abanye abathungi basebenzisa ama-centimeter then bese uzoloku calculator ukuthi uzomthola kanjani size so mina am size 36 angidlile njengamanje mhlawumbe izongithatha ingehlisele kancane ku-34 so ama-inch akunikeza usize njengobunjalo ngithe usize bani 36 ngiyangu-36 yes so ngiyayithatha tape measure yami ngiletha ku-waist inkaba yami nayi la ngiletha khona enkabeni angithi uyabona ngoba ngidlile ithi 35 ngoba ngidlile mangidlile kahle izongithatha imbe 36 angithi uyambo 36 ngiqedile ke nayo into engiyifunayo okay i-length ila enqondweni sengikutshelile ukuthi i-length enormally u28
awuzolokhu ufunana no-28 wena uno-14 uno-16 uyosika u-14 usika u-16 uphume lapha awufunani no-28 umuntu uma emfishane khona ozofika kuwena athi mhlambe mina lami iphinifa ngifuna libe nje ngaphansi kwamadolo leyo lento iwu-25 okusho ukuthi uzonciphisa u-14 umenze u-11 unciphisa u-16 umenze abe u-13 ukuze uthole u-25 so wena uyazi ukuthi umuntu uma emfishane nomthungela kanjani iphinifa awudingi ukuthi lokhu oza ngibone lento ufuna lime kuphi no uthe emadolweni ushilo nje angithi uchazile Hey bo. yes uchazelile wathi ngifuna iphinifa lami liyo emadolweni omunye athi hayi no libe right nje kahle lime kahle sisi angifuni ukuthi manje ngifakile ngifake iskate uyazi normal iphinifa lu-28 inches u-20 awufunani no-28 wena wenza u-14 wenza u-16 uphume injalo nje as simple as that so wena laphayana kulabo abanosayizi abakhulu kufuneka nje uphinde ukhumbule uma usuthungela umuntu masithenga lezi ngubo zethu ziyastretcha ngithi so ezistretcha mangigqoka usezi-36 even eka-32 iyangena ungazi ungathi uma ngibuza usayizi ngithi mina ngu-32 noma ngithi ngu-34 so njalo uma usukuthungela umuntu njengami mina ngithungela abantu abakude so njalo uma ngithungela umuntu ngisuke ngizo-eda kungcono libe kunokuthi libe lincane yayibona leyo nto so wena uma ethi 32 menzele u-34 mayithi 36 menzele u-38 angeke lize libe likhulu lokumxakile because umehluko intshana yes umehluko into encane nje kodwa liyohlala and iphinifa lethu livala yonke indawo-ke thina-ke nje kuyabonakala ukuthi yes angidingi ukuthi ngifake invest njengoba ngifakile nje manje no liyavala nje iphinifa lethu lithule lisithatha sibonge-ke lapho